Sanibonani-ke guys, ngithe nje ngivalelise inyanga yabantu besifazane nganansi i-creamy Tuscan chicken. Laphana kuma-spices ngifake i-chicken spice, i-paprika ne-grill seasoning. Ngikumixe ndawonye. Ngase ngayi-pan fryer-ke imikhwepha yami. Ungayi-pan fry isikhathi eside ngoba phela izoze yome bese ube ngazuthi udla ibiltong. Kanti cha, bakithi sifuna nje ibe soft kahle. Kulo lelo pani okade wenzela kulama chicken breast uzofaka u-anyanisi wakho, ufake no-garlic. If no-garlic o-fresh ungasebenzisa wona. Mina bekuno-garlic and ginger lo crushiwe, so ngisebenzise wona-ke. Ngase ngafaka ama-cherry tomatoes ami ngalandela nge-baby spinach. Ngathi ungasifaka sibe siningi ispinach ngoba phela sinenkinga othi nje sivele siphelele ebhodweni. Ngathi akazufake lutho. Ufake u-salt and black pepper wakho, ugoqoze-ke kuze kubohle kanjeya. Uthatha u-cream wakho ufaka phakathi. Niyazi-ke nani la kuno-cream khona kumele ube ne-cream of chicken soup no. Guys, yo lela soup lela ave lingenzela kamnandi. Ilona elenzele creamy Tuscan chicken yaba mnandi kakhulu. Ngeke uze uyisole wenze sure ukuthi uyalifaka ngempela kweyakho. Bese ufaka i-Cajun seasoning-ke masuqedile. Ulinde kubile 3 minutes kancane before ubuyisele imikhwepha yakho-ke. Usungaphaka-ke ngendlela othanda ukuphaka ngayo. Mina ngibe ngiyifaka ne-rice. Wena mawuthanda ungayidla ngisho nane-mash. Guys, la ngeke uze uyisole.